Mnumzana ungitshela. Kwenzakalani ngawe? Lalela thina sobabili sinomgomo ofanayo kuloko. Yingakho kumele ngisiqiniseke sokubana sisebenzisane. Isimo ke leso. Usokhuluma noma uzolokhu umile uqhethile nje lapha. Ima kancane. Yebo. Uxolo ma'am. Kahle musha manje ayikho into ayaziyo. Umusha, ngikutshelela ngani ukuthi lo mdanso kumele besazingane eliphezulu kakhulu. Okokuqala, uyifake kanjani intombazane entsha kulo mdanso ka-AJ? Ngo. Kungani ufaka intombazane entsha emcimbini ka-AJ? Futhi kungani ngazilungiselelanga? Ma'am, usebenze kahle kakhulu kodwa sepractice. Shothi vele bekuhlelile ukuthi awona umcimbi wethu. Manje nawe uzovela uthula unomphelo yini? Sekumele manje ngile ngikhuluma mina ngenxa yakho manje. Yazi ukuthi wonke umuntu wangitshela ukuthi kumele ngikhiphe kule qembu leli. Kodwa cha, ngaba yisilima ngakuthemba mina. Manje ukuthi usungenze njani? Iphutha lami nje leli. Kodwa ngizoyiqima le nkontileka yakho. Futhi ngizoqinisekisa ukuthi ukhokhela bonke umonakalo. Angifisi ukubona ubuso bakho kulezi inyanga ezimbili ezizayo kungenani ke nje. Yingakho ke ngivele ngakhokha imali yakho ngezigaba eziningi. Hamba mawufuna ukuhamba. Kodwa njengoba ngishilo nje ukuthi uzokhokha lo ya 300,000 loyana. Ngenxa yesivumelwano sethu kanye nalo 50,000 engakunikeza wona. Yini? Kodwa uyintombazane enjani? Siyamkhosi yabaleka. Ubhekeni. Hamba umlande Mvimbe. Nje kuzomela uhlukane ukucabangana ngemali encane kangaka. Bese wenze isiqiniseko sokubana ke ulila lona ushada no-AJ. Ngathini kodwa mnumzane? Injalo nje. Bekuyiphupho lami na uyabona nje. Kodwa lokho akwenzekanga. U-AJ lo uvele wahoxisa umshado. Buka ke manje uzoshada nale ntombazane engicasulayo. Uyashada. Ngakho Akakashadi nje. Futhi uma uzimisela ukubona kwenzeka konke lokho, yebo. u-AJ uzoshada nolila nje kuphela. Zaro, ingaba le ntombazane neqhweka kancane yini? Ngiyazi. Umbonile ukuthi ubhade kanjani umdanso ekuqaleni? Kodwa mbuke manje. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.